ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasumuthuli umfana ohamba nesithunywa. Bathu babu bekhala inyembezi ethi ngishinengiso ngami idlozi limbusisanga ukube kuya ngaye ngabe umhlaba kangubonanga ubese ngithuka ethuka nomama embiza ngamagama ethi mhlambe kunephutha walenza imsamo owami umphefumulo awunayo indawo ngaphansi komthunzi welanga ngoba iphutha lenzeka ngazaleka ngimpumputhe mina esami sono ukuthi angikwazi ukuvula amehlo lento kimi ifana nejelela ngaphakathi ngoba noma ngathi ngiyibalekela angikwazi ukuyibalekela akekho umuntu owazi ubuhlungu bami ngoba yami injabulo kumele ngiyithole ngaphakathi uNkulunkulu ithuba lokubona ubuhle bomhlaba akanginekezanga kwesinye isikhathi ngiyabeza bebabaza ubuhle bomuntu wesifazane baze bakufanise negolide kodwa mina ngiboni kumina kumnyama abanye abafana nami bayivalele endlini umqondo ufile bayazenyeza ngoba bayasaba ukuthi mabephumela ngaphandle bazoba inhlekisa babizwe ngamagama mina ngibonga umama ongikhulise ngothando wangibonisa ukuthi ukukhubazeka kwami kona ukuthanda kwami kepha ngokukaNkulunkulu nedlozi lengiqaphile nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSimnike Imbongi nginamkele futhi khona la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel inyanga yama testimony akukhulunywa kakhulu la ukutetela nje umsebenzi wenza izinto zawo mkhulu ngicela babingelele mina ngumcebo mfana kaGogo ngcobo omkhulu mashiya amahle fuze fulale unyuswa iqade elihle thina ke safaka umuntu enqenza vuka sakhifilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sebuya ngeenkomo sengisho thina ko mavela oyi afini ugogo wethu mfethu mina ngunompunyumphunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala thiwa yahoshi mamba thi intombi zimbuka zihamba namasokazi hayi ngiyatshela kunjalo zemayizela kona ke mntaka baba yazi mkhulu kunento ake wayisho ngaphambilini wathi usiko ludebekile like lu complex kwesinye isikhathi kunezinto onokuzizwa uyizibizwa ngenye igama kanti it's the same thing njengokuthi kwesinye isikhathi nginokuzwa mkhulu ukuthi ukukhungwa engane ukukhungwa kwengane nembeleko ingaba into efanayo imbeleko yenye into mfowethu ukukhungwa ukukhungwa mhlawumbe ungasichazela ke mkhulu ngiyacela mokuthiwa wenzelwa imbeleko mfowethu usukufakwa ekubeni ilunga lomndeni futhi kakhulukazi imbeleko mfowethu ivamisileke ukuthi yenziwe komalume ngoba sokuthiwa sokukhona ingane nayo ingane ke isifikile mhlawumbe kaSibanibani so kuzomela ukuthi yenzele imbeleko ukuze izowaziwa idlozi lala ekhaya wonke umuntu mefika emhlabeni kuba khona into ewusiko okumele lenziwe usiko ingakho kuthiwa mithathu iyiswa koyise imiyiswa koyise kwenzakalani isuka ifakwa esibongweni sayo futhi nakhona ifakwa esibongweni sayo imingahlawulwanga ngizinto engishoyo mfowethu so imbeleko eyokomalume ukungena esibongweni ikoyise mfowethu bese ke emva lapho ke mfowethu ukukhungwa mntaka baba ukukhungwa ungakhungwa unombani ingane ngakhungwa unombani mihlangana nomuntu cha nje mfowethu even nasemgaqweni uma ubona ingane nje mfowethu uphethe nje mhlawumbe imali engango 50 rand noma 100 rand kudala kwakukhunga ngopondo kudala ngoba upondo ingakho namanje upondo kusayimali yedlozi namashumi yabo ngoba imali emhlophe kodwa manje ngoba phela isana ivalue le yasekuqaleni ingane umuhlangana nayo sangayikhumba ngo50 rand and mukhunga ingane awuyibambisi la isandleni kuphela uqale uyibeke la ekhanda bese emva lokho ke uyibambisa esandleni ngobani usukuyinikeza izibusiso zokuthi ke konke esukinako akwande empilweni yakhe konke esukifike nakho ngoba kusuke engakenzeki lutho engane nesuka isabanjiwe so konke osukuthi wena okufike na usukutshela idalwa zawo ukuthi ke aqhubekeke njalo lokho nimplanele kona ukuthi kudlondlobane ingane likikhungiwe ijatshulelwa uyayibona ikhula idlondlobane ingakho ukukhungwa mfowethu kube into esuka ibalekile kwabani kwabantu mhlawumbe abanezingane ngoba bayazi ukuthi ingane ezimathi zilika ikhungwa isuka inikezwe izibusiso by abantu abama strangers ukuthi iqhubeke idlondlobale lento esuka ifike nayo ngoba ukhumbula ukuthi ingane ifika vele ifumbethe zonke ingane ifike ifumbethe so uma uqeda ukuyibeka la bese uyayifumbathisa
ila khona ke mfowethu ke izinto ke zenzeke enganeni nawe futhi nezinhlanhla zayo ingane niya exchange ngoba ingane isuke ingazi lutho isa innocent It's a pure. yeah shoot nawe usukubonga umdala ukuthi ulethe lesipho ulethe lembali le yayi izinto engisho bese ke kunento ke mfowethu engifuna ukukufundisa yona ke ngiyazi kahle ukuthi abantu abaningi mebeyizwa lento bayoyenza mfowethu mufuna amawele mufuna nje nawe ukuba nenzalo yamawele mhlawumbe uyalangazelela ukuba namawele uyawathanda amawele uma wabona ehamba womabili kumele uthathe amashumi ukufumbathise leli bese uyawatshela ukuthi akawahambe Okay. uyozihamba isikhathini ngelinye ilanga mhla uzama ukwenza izingane Vele akukho nje ukukhuluma ushaya amawele uyazipha nje izingane amawele ayinhlanhla amawele ayinhlanhla ngoba awukwazi ukuthi kuvele kuqhamuke umfanekiso owodwa ila ubona khona amandla kaNkuluNkulu umfanekiso owodwa ebantwini ababili straight and futhi labantu ade behleli bobabili baphuma kanye kanye ngoba lo munye ethephuma nalo munye uyaphuma yabo akuvamisile ukuthi kuthiwa lo uzophuma namhlanje kusasa uzophuma umunye kusasa izinto engisho so lezo ingane lezo mufuna ngempela ukuba nenhlanhla kufuneke ngempela uyinikeze leyo mali nazo zokunikeza inhlanhla zokuthi uzale izingane enjengazo yeah mfethu umlando ke nalabo ababukayo lapha abahamba obuza izalukazi namakhehle bazosho ukuthi lo mfana ushaya khona ushiqinile ngoba akekho umuntu ongakujabulela ukuba namawele mfethu amawele mfethu ayisibusiso esisimangaliso ngoba la khona amawele kunenjabulo yeah kunenjabulo esikhathini esiningi kunenjabulo ngoba bayajabulela amawele samancane wonke umuntu ufuna ukuzovakasha ezobona le mfanekiso owodwa wakhe uNkulunkulu kodwa kwabantu ababili bale bawabamba bobabili basho ukuthi leli lijwayele ukwenzani leli lijwayele ukwenzani so bavele balike bevakasha bebuza amawele nje mfowethu athandwa ngaphezulu kwazo zonke izingane njengoba uthi sisho nje ukuthi umkhulu amawele a special ngalendlela akhona mhlawumbe amasiko a specific for amawele nje kuphela ingakho ke kunempepho yamawele okay amawele ashisela impepho yamawele ingakho impepho yamawele kuyimpepho yenhlanhla ingakho impepho emhlophe kuyimpepho yamawele ijulile ngichazela kahle ngenhlanhla mfowethu ngoba amawele ayinhlanhla ayafana nje ukuthi usuke uzala ingane embethe kuyikona ukuthi usuke unamawele amawele ayinhlanhla nje mfowethu angifuni uqamba amanga mfowethu ngoba uzubona ukuthi ayinhlanhla inkaba yakho iyodwa ihlukana kanjani ukuthi ifide lezi ingane zombili kabili yayibona ukuthi lento ijulile lento le ukuthi amawele esikhathini esiningi phela inkaba yakho iyodwa ifit ingane eyodwa kodwa uNkulunkulu uyihlukanisa kanjani ukuthi iyofit ingane ezu2 angikhulumi usushaya ama triplets ama triplets lapho uzokubusa sengomdlule phela lapho yabo nje uhlukanisa kathathu uNkulunkulu nawo indoda phela lapho ngiyajabula ikopha nje mfethu bathi yini ured and white lapha ngokuthi ke mkhulu sibafonele ne ngifuna ukuya kule ndaba mkhulu yamaphupho okay uyabona ukuphupha kuyinto natural nani ke ngiyacabanga ukuthi ke nani bantu bakamoya o abantu abaneziphiwo nokuthola ibonakaliso ngamaphupho angithi so mase kuhambe ube isimo somuntu owakhohlwa amaphupho noma ongasaphupha inhlobo ingaba lokho spiritually ku health kuyenzeka mfowethu ukuthi umuntu unesipho umusa ugadliwe ukuthi idwe kancane kuvaleke ngoba umusa ukhumbula ukuthi umuntu umegadlile kuvaleka yonke into kodwa mase sokuvulelekile uboniswa ngisho nezitha zakho emaphushweni uboniswa nezinto ezingase zenzeke empilweni yakho emaphushweni uboniswa ngisho nezinto ezinhle engase zehlekelela abantu emaphushweni ubonekele kuningi okubonayo ngamaphupho noma engezi direct amaphupho ufuna ukuzuthola umuntu ukuthi ukwazi wena ukuzichazelela wena ufuna ukuzuthola umuntu onolwazi ngokuchaza ngamaphupho ozokutshela ukuthi lento ephuphile ihamba kulomzila lo le oyibonayo ihamba kulomzila lo amaphupho mfethu in the spiritual world abalekile mfethu angifuni uqamba amanga ngoba akukho la ongaphinde uye khona ngokomoya
ngaphandle kuye emaphupheni ngoba iyona ndawo esikwazi ukuyivakashela mesisaphila mase singaseke emhlabeni mhlambe siyahamba siyophila ngendlela yamaphupho kodwa ngendlela ehlukile yasemaphupheni ngoba sabuyile ngoba imfihlakalo kaNkulunkulu yonke lento mfowethu yeah kodwa uzubona ukuthi shuthi kunomunye umhlaba okhona mesilele sisemhlabeni omunye ngoba inyama esingawazi osuvakashelayo lo mhlaba ngoba iphupho usukuvakashila awufiki njalo and kunekwenzeka ukuthi uliphuphe kanye lo phupho shuthi usukufike kulowo mhlaba lo bese uyahamba noma ngeke uzowazi ukuthi sokuyisikhathi salaba abasuke ephusheni ukuthi uhambe uyobabona nabo futhi nabo kunesikhathi sabo mesiphila kanje bafike ngokomoya bafika babone thina mhlawumbe basuke belele bona endaweni yabo so mhlawumbe lento mfethu ikabili indwe shuthi mesilele thina bona bavukile thina mesivukile bona balele yabo le nto le ilaba suke besebenza khona ngathi yayibona into engisho nami ngiyibuka nje nami ngehlo nje nami lo kuyicabangela ngisho ukuthi kunjalo yabo ngoba phela asazi sonke imfihlakalo kaNkuluNkulu siyayihlambusela sonke sonke uza ngendlela abona ngayo kunjalo mntaka baba Nkulu asivele sihlale phezukwabo sigibele nje phezulu le lashi lizoshiya azivele sambe nalo mntaka baba azivele sambe nalo le lashi mfowethu sibone ukuthi basiphathelene eqinisweni ngempela awukwakuhle kwethu operate ngoba phela mfowethu thina mfowethu sihlezi sisebenza la ekhaya alikho lamahala testimonies lana shafula alright ushafule nje wehle ezansi kancane hayi noma ngikuphi ngangena lapho usophakathi inside okay hayi sisamzama lo wasanga ngayibaba sisamzama lo sami futhi nalo sike samzama okay sehle ezansi kancane sehle ezansi kancane sehle nje mkhulu sehle nje impela ungangena lapho ungena noma ikuphi la usophakathi inside alright hayi sizwe lensizwa ke ngoba ngazi ngiyabona nathi insizwa ngabe insizwa enjani enganayo idatha intombi zifuna insizwa eziflexible uzifonela manje ibambe bokucela idatha manje ulifake hayi mntaka baba uthi ngizame ukugcina and then emva lapho ke ngizobe senginikeza wena ungenzela kamnandi lento le testimonies asiphinde sibabheke ubuya wehle nje futhi mkhulu ngehle alright ngangena lapha ngene nazo ke otsiboke le ntokazi le intokazi sehlula insizwa uyabona ziyayisebenzisa lezi iwashi intokazi hlezi nemali ngiyakutshela wena hayi usize mhlawumbe sizothi intokazi kanti uyifakela owakwakhe sebamluthile mfowethu kanti yini noma mhlawumbe ukwi-rush hour yakwi-traffic mhlawumbe ngoba naku liyaringa phela okay bamba ntokazi phela phuthume siyenze ku-iringa kokugcina okay hayi mfethu owenze mfethu owenze mntaka baba sibone ukuthi wena usiphatheleni sithemba khona simthola okay cela ubuye ungibhenge mkhulu ukuthi ngiyangena na noma ngiceleni ngangena noma ikuphi nazo okay amzana ngathi enensizwa nale futhi ngathi ayina badlizithile insizwa mfethu zizosisaba ukuhamba nami ziyonga hayi Ozame futhi ayiziyonga insizwa ingake mfethu sengize ngathi ngcono kube khona neziwasho zezinsizwa ezizofuna intombi ezinemali ngena noma ikuphi laba ngena noma ikuphi dazo khona ziyifonela le ntokazi awuzamenye futhi sisamenye ngena noma ikuphi ngena futhi nazo sisamelo ngishwebile okay sipho mhlawumbe izoringa khola
Abuza mkhulu. Hayi uzama omunye mfethu singazidli isikhathi. Singazidli isikhathi impela nje. Okay, testimonies. All right. Nema kwathatha isikhathi ungangena mkhulu. Ukubathola sithola ama testimony amnandi kanjani manje sibathola. Okay, usize lensizwa. Sibuzwe. Ubafo naye ngaba kana tata. Insizwa mfethu, Hey insizwa mfethu, bese ngiphoxa mfethu. Wathi zame ukugcina, hayi cha shame hayi ngeke. Ngiyugeza izandla ke manje. Ke insizwa. Zonke. Hayi ngeke. Hawu. Asibone. Ngena futhi. Ya uphakathi. Angiyazi umuntu enje mfethu. Hayi awenze mfethu, awenze mntaka baba, awenze. Hawu. Testimonies. Ngitshengisa kona ukuthi asiyiplan yonke lento le. Ngiyopress ngbo. Yangena futhi. Yeah. Sibesimsami. Ayisimsamile lo. Okay. Simzamile lo. Yeah. Angazi bese ngamzama usibone la. Singamzama. Awusecingweni. Ish. Okay. Hayi uthi ngathi ngizama umunye mkhulu. Hawu. All right. Hayi asithembe noma sithole oyedwa ke Just nje ube khona simthola abuzame futhi. ngene. Yeah, ungenile manje inside. Asize. Hawu. Yaringa. Yaringa intokazi enhle kanje uze. Hello. Thokoza gogo right? Ngishapha. Ngi-right salukazi. Lana phela sishutha lento yethu ye-YouTube. Siyabona ukuthi ukwazi neze testimony wena gogo. So ngifuna nje ukwazi ukuthi wathenga liphi ikhambi nikuhambela kanjani? Ngathenga liphi ikhambi la ngihambela kanjani? Ngithi mina wathenga liphi ikhambi gogo and leli la kwenza ukuthi uthole testimony. Wonke mkhulu. I-pinky relationship ihamba kahle. Ngisebenzisa yona manje. Hawu. Ngiblesswa ngama 700. Mangiyami ukuyombona ngibuye ngibroke. Siyakutshela. Usho kanje gogo. Nesithandwa lotion ama-blesser nawo hayi angisebenzela ngiye-interview angithi last month ngokutshelile. Yeah. Ngawuthola umsebenzi. Gogo wena nje. Wena gogo kathi wena. Nje ngiyahola. Hayi gogo wena unumber 1 wena gogo. Angaze ngezwe umuntu onama testimony kuwo wonke ama angle. Shuthi wena gogo kahle idlozi lakho lisebenzisana nalezi inkambi. Kahle. Ikhanyisile ngingakayiboni kahle mara lezi zonke Hashem zingiphethe kahle and this is my first job like ngiyaqala ukusebenza ngamakhambi wakho. Empilweni yami. Gogo. Very first job. Gogo siyakubongela busuhlala isikhathi singanani ekhaya? Yo ngina more than 3 years. Gogo siyakubongela. Siyakubongela gogo mina bengingazi ukuthi kanti ngingenza umthelelo omuhle kanje empilweni zabantu. Ngathi ngahlezi ku right. Uyenzile i-difference Shem. Uyenzile nosisi wami uthe uzoza eBavini. Ezogeza. Uke weza nawe eBavini gogo? Maybe around next week. Angakezi. Okay. Iwasho nje nekhombole 500 engisebenzisayo kakhulu. Gogo ngathi ngahlezi kukhanya gogo yeza uqinise iwashweni gogo kuyohlezi kukuhle. Kuzokhanya. Siyabonga salukazi ngetestimony yakho gogo yezwa. Ubonga mina. Thokoza gogo thokoza. Ciao. Izwela lento kwazi iyayikhulumela. Isho nje yonke into ayifuni ukushiya lutho and iyasho ukuthi ayikaboni kukhanyisile. Nalapho mfethu asisho ukuthi kanjani ngoba umuntu nomuntu unekhambi lakhe limsebenzelayo. Yayibona lento khona ikhambi lakhe limvumayo. Hayi mfethu asiphintshe somunye singabisakhuluma kakhulu ngoba nesikhathi sesihambile mntaka baba nje. Awuzweke othi ngikhethe futhi othi ngikhethe. Lapho futhi? Nazo ke. Otsizwe ukuthi usiphatheleni umama lana Nkosi yami. Colleague. Hayi.
sidinga wena ke manje. Isidinga wena ke manje. Oh, khona ade sifonele. Khona ade sifonele? Mfethu nangu uyena ade sifonele, wade simfonelile Liya titi. Okade likhona nazo. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Ngiyabona gogo ukuthi ubusu reply kwi call yethu wena gogo. Mkhulu. Besikufonele la salukazi sikufonelele ekutheni siyabona ukuthi uke wasineza testimony and wena gogo sifuna ukwazi ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukuhambela kanjani manje salukazi. Yo. Mkhulu angifuni uqamba amanga. Angifuni uqamba amanga mkhulu. Maningi ama products wakho engiwathengile enento zami zihamba kahle. First of all, i-testimony yami yokuqala ubaby daddy wami wabuya ngacala ukusebenzisa i-product yakho last year June. Iskafula. Ngiyisebenzisa. Yes, iskafula. Wabuya. Shaw reverse. Last year June. Wabuya namanje usakhona. Mkhulu ngithi manje so permanent. Permanent job. Bangada nge-video call. Ay. Uzowasha ipainting ke lo muntu bese kushayisa ama video call kanje gogo. Mkhulu mangabamba ifoni kuba inkinga. Awena gogo ngathi ufaka kakhulu kulezi ikambi. Mkhulu angifuni uqamba amanga ngiyenzanga kakhulu ngilandele ongelama instructions. Mangibona ukuthi no usukhona mkhulu. Hayi ngalinda. And then ngathenga nobheka mina. Omfake eqathuleni nasephilweni. Yebo. And vele ubheke mina. Ay gogo ngeke. Ayakuhlekisa salukazi. Kusaza show testimony emnandi yazi. Kodwa mkhulu kunale into engayisebenzisa mkhulu hayi mina sengisaba nokushelwa mkhulu. Abantu abangishelayo mkhulu mina sebayangithusa hayi. Beza ngesivinini gogo. Mkhulu nami uzozibona ukuthi hayi lo muntu lo mara nje kahle awenza iphutha uyangibona nje ukuthi kahle nje angikho ezingeni lakhe. Akuhlele kodwa. Mkhulu. Ususezingeni lakhe gogo phela ugeza ngeyiwasho manje. Ngifuna ukuthatha for lunch. Gogo bese uyaya nawe. Mkhulu mara mawuzole colony yenza ukuthi le colony le ayifake la lo muntu lona. Colony. Ukhuluma icolony kuqala. Ngathi amsizini ngumkholo wami mara. Salukazi. Ngivele ngisho ngithi ayibona umkhulu lento sekayenza manje sewuya kakhulu manje so uyamosha manje hayi. Gogo siyakubongela salukazi ngako konke okwenzayo. Ngathi ngahlezi ukuhambela kahle gogo yezo. Hayi mkhulu mina just into engibufuna ukuyibonga kuwe nabaphansi ukuthi bakuyandisele insuku zakuzokuphila ukwazi ukuphila nezizukulu zezizukulu zethu. Yazi mhlawumbe umuntu wesi20 gogo sho kanje ngama ngazi indaba gogo. Hey, shuthi ngisazophila. Hayi ngicela ukuphile mkhulu ngicela ukuphila ukhokhobe. Gogo ngiyajabula mengizwa lawo mazwi ngithi namedlozini lami ngiyahalalisa. Kubonga mina mkhulu because amadoda mkhulu ayazigila ngalanga phandle. Hayi kuleme niphethe mina sizobabamba sibabuyise ngo reverse sibawashisa amapaint. Mkhulu yonke ngifuna beke basiphingane basishiye. Hayi never. Asivumi leyo asifuni ukukhulisa osikhotheni. Sifuna ingane eqhamuka emndenini no rights. Masengane mkhulu sayifunda isikolo uyagijima uzoyidemand ingane yami le ingane. Mina ayikhulise lengane le gogo. Gadwa wena ngama video call lapho ukujabulele lokho gogo. Ngikhona abangagadwa ngisho nanokugada ngama video call. Mkhulu ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akuyandisele nedlozi libuyendisele. Thokoza gogo thokoza salukazi. Thokoza mkhulu. Ube nosuku oluhle. Ngiyabonga mkhulu. Hayi mfethu ngiyacabanga ukuthi incwadi sigcwele. Hayi savele sayivala nje. Mfethu konke ufuna ukisho kwabantu.
bayizwele mkhulu bayizwele Yeah. kodwa ke ngicela nawe mkhulu bakhumbuze laba baqala ukusibona mina ke la ngisebenza khona bakwethu isigodlo sami sila eSoweto Paramoli opposite eOrlando Towers eSoweto mufuna ukungibona Friday Saturday and Sunday mawukuthi uthengile especially siyakudelivela mawukuthi ufuna ukuzosilanda nala ayikho inkinga kodwa nje Friday Saturday and Sunday nginebhavu ngisabantu emanzini and then emva lapho ke kulaba futhi nakhona abahlala outside Johannesburg into esiyenzayo siyakwazi ukuthi sikhoriyele ufaka imali engango 60 rand or 110 60 rand 7 to 9 days or 110 it's 3 to 5 days and then bese uyalithola iphasela lakho so yiloko nje mfuthu engingakusho wena ke ukade nini ngevideo call nje ubuhleli ngosukumela umjolo ulike ushare subscribe until sihlangane okuzayo thokoza thokoza